Ya bafowethu, ngifuna ukusebenzisa le nto manje. Nantsi into ezosebenza, especially emasontweni. Kunalo mkhuba wenu wokuthi uma senibadala senikhathele ivangeli nokukhohlisana nokudla imali yomnikelo, bese-ke manje nijika khona la nizodla emhlambini, nicindezela iy'ngane ey'ncane ezingazi lutho ninukubeza ngocansi. Niwenzelani lawo manyala lawo? Bese nijika nizokwenza umkhehlo weFanta. Niyasihlaza amakhehla. Ngale nto niyasihlaza mani. Nani majonge nihleli lapha emasontweni sindwa zimpulampula ney'ncwadi enithi zingcwele. Niyithulisele nalezi zinto lezi. Siyazi ukuthi akukho kahle la. Kubuhlungu la. Kubuhlungu uma ubona umuntu ofunde naye, okhule naye, esethathwa ubaba kababa ozala uyihlo. Ithiwani leyo nto? Niwathuleleni lawo manyala. Umuntu uzala ubaba, ozala ubaba kayihlo. Uzothandana nontanga yena. Wena una 22. Awunayo umfazi. Ikhehla eliqothukele iy'ntshebe. So, lizothatha umuntu ofunde naye. Ithiwani leyo nto?